Lo sinyuka nokuhluleka kwethu, sinyuka nokukhathazeka kwethu, sinyuka nokubonga kwethu, nomnikelo wethu, nezicelo zethu, nabantwana bethu, nemizi yethu, nemindeni yethu, namabhizinisi ethu, nako konke okwethu. Siyanyuka siye entabeni engcwele eShilo, siyobubula, siyokhala, siyobikela umnini mandla onke uJehova, bekuyena izolo, kuyena namhlanje. Siyothi ngaphandle kwakho Nkosi, siyazi ukuthi thina siyophalala njengamanzi. Njabule nkulu ke namhlanje ngedwa estudio khona uApostle uNF Maduna, okuyena isokhuphukela naye eShilo. Nceko kaNkulunkulu angikubingelele, ngikwamukele kukhozi olumaphiko ngikwamukele eShilo, ngikwamukele entabeni engcwele kaJehova. Hallelujah, hallelujah. Mama uzanele ngiyakubingelela. Ngiyelele abalaleli emakhaya. Siyabonga ukumenywa sibizelwe kule ntaba yaseShilo la khona ekuthulwa khona umthwalo. Amen. Asiqale mpostoli ukuthi sivesane sikhuleke sebekulungele emakhaya. Ngiyazi ukuthi bayivule kakhulu ivolume manje, abanye babeke ngisho izandla emsakazweni ngoba befuna ukuthi nami ngiyahlanganyela naloko kwenzeka manje. Ngiyazi ukuthi nginomthwalo enguthwele, ngiyasaba ngisho ukufona emsakazweni ngoba uyihlazo lami leli, kodwa uNkulunkulu obone ejuleni uyabona ukuthi bakhala ngani. Sithwale mpostoli, umuntu ukhombe wena namhlanje ukuthi usise kuNkulunkulu ngoba impendulo isezwini likaNkulunkulu. Siyacela sike sikhuleke. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, Glory to Jesus. uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakabibikho, uNkulunkulu ovezile konke. Sikhuphukela kuwe uNkulunkulu ekseni, sime emagcekeni akho uNkulunkulu wezwi lakhe, uNkulunkulu ongayivali indlebe yakhe. Baba, nansi imndeni yase South Africa, nansi imndeni Baba ibhekene nezinkinga. Baba, ngiyathandaza egameni lika Jesu, unomndeni njengamanje uNkulunkulu ongazi ukuthi uzohlanganisani nani ukuze bazwane. But uNkulunkulu ngimi kuleli altar, ngikhulekela baba ubunye ngegama lika Jesu, ngikhulekela abantwana base South Africa, iyouth yethu ngegama lika Jesu waseNazaretha, ecwile kuma drugs, ecwile kwizidakamizwa. Baba wethu namandla onke, ngikhulekela abantwana bakho, abanye bayayinokha iminyango ayivuleki, abanye baba baya apply bathathwa. uNkulunkulu baphelelwe ithemba, kodwa namhlanje uNkulunkulu ekseni sikhuphukele eShilo nabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyathandaza, akuthathe uNkulunkulu isihlangu sakho sokunqoba, udonse Baba insimbi yakho yokulwa. uNkulunkulu wethu, udonse intonga yakho yokulwa, maqede ugijime Baba phangi kwethu, maqede Baba usilwele egameni lika Jesu. Lwela loya mama uNkulunkulu wethu, mulwele Baba wethu namandla, akanamuntu anaye ukuba babakhulise labantwana. Baba, ngiyathandaza egameni lika Jesu, yilwa Baba kuloya mndeni ukuba babe munye ngegama lika Jesu Kristu. Baba, ngiyathandaza ekseni uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi, Baba wethu namandla, ngiyathandaza, ngikhulekela lelakhaya, bayazama kwenzeke Baba, noma ngathiwa yini eyenzeka kubo, noma ngathiwa kwathathwa inhlabathi yakhona yasetshenzwa kwathiwa ngeke babe yilutho, kodwa namhlanje sime entabeni yaseShilo siyamemezela uNkulunkulu wethu, sikhulekela Baba ukuqonjwa kwezimpi phezulu kwabantwana bakho. Nathi South Africa uNkulunkulu isaya okhethweni, ngiyathandaza egameni lika Jesu, ngivala umoya wokulwa, umoya wokufa, masingaluzi umuntu uNkulunkulu wethu ongcwele ngenxa yalolu khetho. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu namandla,
namandla vela njengoNkulunkulu bonakala wena njengoNkulunkulu mlilo kaNkulunkulu dilika mlilo kaNkulunkulu yehla ulwe baba wethu namandla nongasikona kwakho ngimelana nezimpi eziqhamuka emkhathini eziqhamuka emanzini eziqhamuka ehlane uNkulunkulu wethu namandla onke noma ngathiwa yini ehlelwa emkhathini njengamanje vela wena njengoNkulunkulu bonakala wena njengoNkulunkulu siphahlaza umoya wecancer siphahlaza umoya wokufa egameni likaJesu embhedeni abalele kuyo abagulayo njengamanje sirelease amandla egama likaJesu mlilo vela mlilo dilika mlilo yehla ngegama likaJesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wethu namandla ukuthi wena unguNkulunkulu oswayo unguNkulunkulu osenzile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Oh, yes, Amen. Lord. Amen. Oh, yes, Lord. Sithula imthwalo eshilo Apostle NF Maduna siyabonga ngomkhuleko onamandla ngiyazi ukuthi bayezizwela abalaleli bazizwela kukhona into esukayo uthi kuthina namhlanje sivule amaBhayibheli ethu kwisihlabelelo zezihlabelelo vula mlaleli wami ngiyazi ukuthi iBhayibheli lakho ngalesi sikhathi masithi eshilo lisuke seliseduze nawe vula ke izihlabelelo zezihlabelelo isahluko sesibili ivesi lokuqala kuya evesini lesibili uthi umpostoli namhlanje sizogijima phezulu kwalelo vesi impostoli angikunikeza ithuba lingelakho sitshele ukuthi uJehova ubekeni kuwena namhlanje sizobheka izwi lenkosi la encwadini ezihlabelelo chapter number 2 uverse number 1 wakhona uthi lana kulele ngiliphethe I am a rose of Sharon a lily of the valleys like a lily among thorns so is my darling. Ngiyafisa sike sikhulume nalo izwi likaNkuluNkulu mawuzobheka iBhayibheli lilonke encwadini ezu66 zalo iBhayibheli lihlukene izigaba eziwu3 iBhayibheli kunezincwadi ezihistoric la zixoxela khona ngomlando mase kuba khona izincwadi ezipoetic ezisankondlo mase kuba khona incwadi eziprophetic la esifunda khona sifunda incwadi esankondlo bazokutshela ke abantu abafunde inkondlo ukuthi qaphela lokhu mawufunda inkondlo kunento ebizwa ngokuthiwa umqondo osobala mase kuba nomqondo ocashile masibuka la esifunda khona lencwadi iphakathi kwabantu ababili umqondo loyo sobala abantu ababili besothandweni belwa nawo wonke ama hardship abahlangabezana nawo ukuze bafinyelele ekubeni ndawonye ngokomshado manje masibuka la sibuka imfihlo ke manje umqondo ocashile uKristu la ekhuluma nebandla njengomakoti walo kufanele ukuthi bona babekezele yena nebandla babambisane baze bafike emshadweni ozayo kodwa ke nansi into engichazayo la kuverse number 1 kukhuluma owesifazane akakhulumi etshela indoda yakhe kodwa ukhuluma esho yena ukuthi ungubani ngoba kukhona isikhathi la engamele ulalela abantu bathini ngawe kube uwe okhuluma ngengawe ukuthi ungubani lithi lana uyabhala umchaza lo mama mayesebenzisa this rose uthi I am a rose of Sharon why epica le rose mama uzanele bekuyi rose ekade itholakala wilderness kuphela ibiqhuma ehlane kuphela ibingaqhumi nomilaphi manje lo mama uthi yena I am a rose of Sharon uthi ngamanye amazwi ngiqhuma la ezinye imbali zingaqhumi khona uthi ngisurvive la ezinye imbali zingasurvive khona ngiyamemezela namhlanje eSouth Africa ukunomuntu othi ngadivorce kodwa ngisamile you know why wami you are the rose of Sharon wimbali yase Sharon
eqhuma endaweni ezidry. Kunobaba la okhalayo manje uthi kodwa Nkosi naku ngilahlekelwa umsebenzi, kodwa uSamila azange athathe intambo, azange adle amaphilisi okuzibulala. You know why? You are the rose of Sharon. Ngizokhuluma namhlanje nembali zaseSharon eziqhuma la ku dry khona, eziqhuma la ezinye imbali zingaqhumi khona. Angimemezele namhlanje izinto wadlula kuzo lapha ekhaya, ukube kwabanye abantu ngabe bazibulala, abanye badlula lawe odlula khona, maqede baba ku depression, maqede bazibulala abanye. But look at you, you are still standing. Usamile, usasho ukuthi mkhulu ngakimi kunalo sezweni. You know what? You are the rose of Sharon. Wimbali yaseSharon eqhuma endaweni ezidry. Kusho lo sisi uthi yena uyimbali yaseSharon. Imbali yaseSharon, enye into mama uzanele ngayo ibekuthiwa ibiqhuma ehlane, mase iqhume ngesizini yasesama, ibivela ngalesikhathi kushisa. Ukushisa yona yila khona kade ithi ngiyavela, makushisa kuyo bekuyisizini yayo. Kunabantu ababalekela ukushisa, kanti ukushisa kuveza amandla avalelwe kubo. Irose yaseSharon ibigude ngokuthi uma sekushisa ithi sekuyisikhathi sami, sekuyisikhathi sami. Ngikhuluma nomuntu njengamanje umshado wakho uyashisa, ngikhuluma nomuntu njengamanje emsebenzini kuyashisa, bamenene nawe. Ngikhuluma nomuntu njengamanje kuyashisa emphakathini okubona abanye bakhomba ngemino bathi unje kodwa ngifuna ukutshela into, you are the rose of Sharon. Uyimbali yaseSharon, uphakama endaweni ezidry, uphakama kushisa. Mesethi enye into ngembali yaseSharon before siya kwilile. Enye into ngembali yaseSharon kuthiwa mama uzanele ukuthi umile khona ewilderness ehlane, kuthiwa ungayiboni kodwa isimeli sayo iphungalayo. Kuthiwa ukuthi noma ngingayiboni kodwa ikhona imbali yaseSharon kuleli hlane, kukhona imbali yaseSharon ngoba iphungalayo. Ake ngimemezele namhlanje kuyimbali zaseSharon, ngithi mina noma ungakaphakami kodwa iphunga lakho lokuphakama abantu abalizwe, noma uhambe endleleni bathi lo mntwana akafani nabanye abantwana, kukhona into ezovela kuyo ngoba you are the rose of Sharon. Uyimbali yaseSharon, uyimbali yaseSharon. Enye into ayisebenzisayo uthi uyilili yezigodi. Uyabona ke lembali bihlukile kune rose of Sharon. Qala ngerose sesikhuluma ngelili, sesiya kwilili. Ilili yona ke nansi into kuthiwa yezigodi. Ubukwazi ukuyisusa kwenye indawo uyayibeka kwenye indawo ifike survive. Uyisuse kwenye indawo, uyisuse eDurban uyibeke eEastern Cape iqhume, uyisuse eEastern Cape uyibeke eLimpopo kushisa iqhume. Ayina ndaba neweather yendawo, ithi la ngikhona ngiyaqhuma. Kunabantu kuyimanje uthi ngiyarelocate, ngithunyela ukuthi ngiyosebenza ePitori, ngiyosebenza eCape Town, ngaze ngizokwenza njani. Ngithi mina namhlanje wena uyilili, la ubekwe khona uyasurvive, la uhleli khona uyasurvive, uyaphakama. Ilili yezigodi. Okwathi ngikhulume nomuntu namhlanje uSathane manje ukuphoza ku depression, akakuze uhlabelela uthi uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni, athi ukuqoshisa emsebenzini uzwakala uthi ayithembile yona loyo nto ukuthi uqalile umsebenzi omuhle empilweni yami uzakufeza. Ngobani? Uyilili yezigodi, la ubekwe khona uyaqhuma. Ake ngikhulume nomusi namhlanje ngithi noma ngathiwa yini enibhekene nayo, phakamani. Mese uverse number 2 kukhuluma ke manje uhusband ekhuluma nowesifazane uthi ke njengelili phakathi kwameva athi sinjalo isithandwa sami. Into ke la emnandi kumele udlule ekutheni wena kuthini ngawo, masuzwa izulu ukuthi lithini lona mali kubuka. Ngoba kukhuluma yena ku verse number 1, ku verse number 2 kukhuluma uhusband ekhuluma ngaye etshela yena ukuthi uyini. Uthi ke like a lily among thorns,
njengelili phakathi kwameva sinjalo isithandwa sami into ngelili ekhuleni kwayo ibikhula mesameva ayavela njalo makukhula ilili nameva abeqhamuka kodwa ke ilili into emnandi ngayo ibikhula ameva ekhona ibiphakama ameva ekhona akunomuntu namhlanje othi nenkinga ngithi yazi zikhona kodwa khula ameva ekhona uthi omunye mfundisi umshado wami uyahlakazeka nje ngithi mina noma kunjalo khula ameva ekhona uthi omunye business lami ngiyazama liyahlakazeka ngenze njani ngiquitheni ngithi ungagive up khula ameva ekhona ngizosho njalo namhlanje ngizosho njalo kuleya family abanye balahlekelwe ubaba wabo okade ba provider mhlawumbe uhambile emhlabeni omunye ulahlekelwe izithandwa zakade zimsupporta uthi namhlanje ngizokwenza njani ngithi mina noma ngathiwa basukile noma ngathiwa bahambile kodwa sikhula ameva ekhona sikhula omunye uthi iRwanda se-South Africa ngaze ngiyophumelela no bamba lento sikhula ameva ekhona uthi omunye ngafunda idificate zami zisodongeni shuthi ayikho impilo yami ayikho into engenzeka ngithi mina noma ngathiwa wafunda idificate zakho zisodongeni sikhula ameva ekhona sikhula ameva ekhona njalo umilili ikhula nameva abekhula uma kukhula ubuhle belili nameva mese ithi lili anginandaba nameva angisurroundile isizini yami okuphakama le kunomuntu engikhuluma naye namhlanje usenkingeni ngithi mina noma usenkingeni kodwa isizini yakho le shake lo dust susa le dust ekuwe ehluleka shake lo dust yokhala isizini yakho le ngoba sikhula ameva ekhona siphakama ameva ekhona kunomfundisi wemanje othi leli bandla ngiyalishiya ngoba nginenkinga kulo lalela mntana sekhaya lalela mfowethu sikhula ameva ekhona kunomuntu njengamanje uthi kade ngangenza betha nginokhe ngapha nginokhe iminyanga ayivuleki kunabantu mamzanele ukuthi mabeza bona kade iminyanga ivulekile makusondela yena uvaleke kodwa intenhle sikhula ameva ekhona siye phambili siveza ubuhle bethu kulomuntu osmile emsebenzini sengathi umshado wakho right kanti ubamba into eyodwa sikhula ameva ekhona kunomama ophuma edolobheni sengathi imillionaire sengathi unakho konke kanti akanako ukuthi sikhula ameva ekhona asikhuli ngoba engekho ameva ngithi mina wese sizophakama ekhona ngithi inkinga noma zingeza ngoba mkhulu ongakithi kunalo osezweni mkhulu kunabamelene nathi silele mkhulu kunabantu abathatha izinto zethu bayosebenza bengesibe yilutho abanye kwaboshwa kwavalwa ingidi zalahlwa kodwa namhlanje ngiyamemeza sikhula ameva ekhona ngiyamuzwa omunye uthi mfundisi ulate impilo yami isi upside down ulate akukho kuba late ngoba sikhula ameva ekhona ngiyamuzwa lo mama ephakama kunomama njengamanje ulele la esibhedlela ulalele ngithi mina sikhula ameva ekhona icancer ikhona sugar diabetes ukhona sikhula mlilo dilika ameva sikhula ekhona sikhula ameva ekhona sikhula ameva ekhona sikhula ameva ekhona ngithi abantwana bakho bazophumelela noma ngathi ubaba kasekho ngithi webaba ibhizinisi lakho lizoba ngcono noma ngathi akikho kusabotha ngamanje sithembile uNkulunkulu lithi iBhayibheli abamethemba uJehova bafana nentaba engenakuzanyasanyiswa njengoba indawo imile yona kuze kube phakade hoyi uNkulunkulu unamandla
Hawu ngiyamuzwa uJehova ephuma ezulu njengamanje ephethe ihlangu sakhe somnqoba nentonga yensimbi loyela abanganamandla ngizwa uNkulunkulu ephakama esihlalweni sakhe athi enough is enough usukhale kakhulu uNkulunkulu uyaphakama manje uNkulunkulu uyavela manje uNkulunkulu uza kakho manje ngimbona elungisa izinto zeminyaka ngoba lithi iBhayibheli uyena izolo uyena namhlanje uyena kuze kube phakathi sikhula ameva ekhona kaparako shante liba hasande lebokosha yathandaza likaparayata sikhula ameva khona sikhula ameva khona sikhula ameva khona sikhula ameva khona ungabe usazibulala susa leyo ntambo susa leyo mcabango susa konke lokukhala sikhula ameva ekhona. Uthi mpostoli wami ngamanye amazwi kumlaleli olahli ithemba uthi namhlanje akavuke ayithintithe uthi namhlanje akageza ayibuke esibukweni athi nazi inkinga noma zingihaqile zingameva zimela meva kodwa siyaphambili ngenkani ngoba mkhulu lo ngakithi uthi abavuke kusasa nakade bethi umsebenzi abayitholi baqale phansi bashone khona nobe khomba inkinga ezimvalele uthi hayi ameva akhona kodwa thina siyaphambili kunjalo mamzanele abantu mabaphakame omunye uzamile kwangenzeka ukuthi uzamile izolo akusho ukuthi ungazami namhlanje ngobani uunderstand into eyodwa sikhula ameva ekhona siphakama ameva ekhona ngithi mina unomshado ufanele manje uvuke bamba unkosikazi yakho ngesandla noma kuthiwa nalutho umtshela into eyodwa noma sinenkinga sibhekene nazo manje kodwa sikhula ameva ekhona tshela abantwana bakhe ekhaya uthi bantu bami singangaba nalutho manje kodwa sikhula ameva ekhona prophetha phezukwabo ubatshela ukuthi ongekho la ekhaya kuzoba khona ngani ngoba sikhula ameva ekhona. Siyabonga mpostoli siyabonga amazwi amakhulu kangaka umlaleli wami lapha ekhaya ngikholwa ukuthi khona into manoyizwayo nawe ukuthi iyanyakaza kuwena ngaphakathi ngikholwa ukuthi iyabuya inkane engcwele ethi ngizophumelela na kanjani lameva le umhlabeleli uthi nakuba meva siwanyathela uthi thina siphela amandla thina sesabi ngoba siyazi ukuthi uJesu uzowapholisa amanxeba ethu. Mpostoli uMaduna siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe namhlanje nceke kaNkulunkulu siphe imininingwane yakho uma ngabe kukhona abalaleli abangathi hawu siyafisa ukukhuleka nalompostoli siyafisa nanokummema mhlambe ngelinye ilanga bakuthola kanjani baba? Siyabonga nomzanele ngiyatholakala ibandla engiliphethe iChrist Bible Church yes sisendaweni yase Witbank eMpumalanga endaweni yase number 11 Witbank eMpumalanga enumber extension 11 yes bese siyatholakala eSoweto emzimhlophe ezithuleleni hall nina enise Soweto emzimhlophe yes 9 siyatholakala Sunday 9 to 11 eWitbank sitholakala 11 to 1 go 11 kuya ku 1 yes bese ngiyatholakala kule number ethi 081 73 85 410 asiphinde mfundisi wami 081 73 85 410 bese ngiyatholakala einkundleni zokuxhumana la ya Facebook Nhlanhla Maduna ku Facebook uNhlanhla Maduna yes kuphela nje yes Nhlanhla Maduna ku Facebook balaleli ke nazi inombolo kaMfundisi nendlela yokumxhuma simxhumeleke izinto bakithi eziqondene nomkhuleko 0817385410 kanti ku Facebook uNhlanhla Maduna siyabonga uvela lapha yana eChrist Bible Church eWitbank uthe
eWitbank uthe is number extension 11. extension 11 Yes. wasuthi siphinde utholakale eMzimhlophe eSoweto Yes. ezithuleleni hall. Yes. Siyabonga kakhulu mfundisi wami uNkulunkulu abe nawe, sibonga nje ukuthi uphume enkonzweni namhlanje uthi uyazi nginamabandla engabe ngishumayela kuona kodwa namhlanje awuthi ngiyophakela izigidi ngezigidi zabalaleli bokhozi. Siyabonga uNkulunkulu asibusisele wona likhulu ibandla liye phambili ngalo mnikelo wakho namhlanje uNkulunkulu nawe akwenzele kahle nawe ukhule ameva ekhona. Ngiyabonga. Haleluya. Siyabonga kakhulu, siyabonga mlaleli wami.